Hawu, Nedbank Cup final to cash the game, cash isitimela sabantu. 20 rand kuphela. Hayi asiya. Sawubona sisi ngicela 2 ticket. 2 ticket mfethu. Only 20 rand? Yes. Hey, Coordination siwatholile amathikithi mfethu. Hey, sofika manje stadium, no traffic. Bafowethu. Wow, Pakania. Hayi inkosi. Maruyabona umbuhle budla. Oh, phaka. 11 sabafana bokuthula noqolo. Ha, no, Moses Mapita stadium. Hayi inkosi, Moses Mapita. Yonkelenda iphaka yaphumela. Yonkelenda iphaka yaphumela. Liyezikhosi, helele mali yezikhosi, helele mali. Bheka la. Moses Mapita le. Moses Mapita yona impela. Yazi lesitishi sakhiwe kahle kwathiwa Moses Mapita station. Fana singena Moses Mapita stadium manje. Libona umnandi lolu hambo, luship, free, alina traffic, ama shortcut road. Ama shortcut road boy. After 20 minutes izokhala indoda le Khona umuntu umjite engifuna ukumfonela la ukuthi uhamba. Yemenzi. Uva ndoda, uva. Ukutraffic. Eyahlanya wena ngitshelile ngathi useDurban station mfana hey khona iprasa lapha yana isitimela sakhona 5 minutes kusuka lapha uze la